Ex-Zakari. Ezaka. Yes, sir. Awushayisela sothandaza njalo. Ex-Praji. Ngiyakena ukuthi ulayini engiphatha ngawo awukho right. But njengoba kunamhlanje ekseni sizozama nathi soheleza. Ngicela ukukhanyisela ulayini bami babemhlophe. Ngiyazi mangiphethe wena. Phethe njani. Somaqhuzu. Ngoba uma ngenzeki lento namhlanje. Adawazi. Bese wendoda bazothola kanjani ulayini usase Suprachi? Eish. Okay ke. Ngiyadlala Prajinja yami. Kodwa ke awenze njalo. Amen. Amen. Sawubona bhuti. Yebo bhuti. Yazi ngibingelela kamnandi. Ngathi le ngxoxo yithi isazoba right nje. Do you know a dude who goes by the name of Maleqeda? Hey. Angaze ngizwe ngomuntu ekuthiwa imali yeqeda mina. Oh, I think I have his picture. Damn. I think I lost it. But anyways, my brother, thank you for your time. Hey, we Mr. Anyways. Awushayisela. Yabona ke le ukuthi usuke wayibheda ngesingisi. Olethila le phone le. Hello? Ngikhuluma noba? Oh, hayi wena. All right, okay. Come back. Okay, sure. Oh, mina nemali. Okay, all right. No, enza kanje. Ngicela ungifakela yona e-Standard Bank noma ise-Capitec. Hayi nawo, ungithi nawo ama-account ami ngithi? Yeah. So mina ngizolindela i-message eqhamuka kuwena ke. Okay, ake. Number 1, Sure. Yazi ukuthini ngebhuti omdala ngoba usuyazi ukuthi uma siudume ngani sayisungimisela imfanelo zami. Khuluma ngani mfana? Waphela wena omncane ngapha. Khuluma ngani? Yabona ke la mfana sikhuluma indaba serious. La sikhuluma indaba emali. Futhi sikhuluma indaba emali yangampela. Ukhuluma ngani ke wena? Yini okhuluma ngani? Uthini ngempela kumina? Ingane. Sobala ukuthi uma siyabasamaza mama. Yazi wena madolo ngigcwela kabi wena. Lethi ayingabisaya nje kuthi thatha noma sasekubiza ngomalume nje hayi ngibona ngivele ngijike ngoba kwafika uyelaka la ngefoni yami hayi vele isikwena Ahlase vele mina ngibhekanje. Ngibhekanje ngempela.
Oh, mhlambe ngilambile. Hey. Sini vele sonke le staff lesi uzosenzani? Le stuff lesi ngicabanga ukusiphusha yabo. After ngisiphusha soqabula igawuli. Indaba khona into oyidinkayo njalo. Mina mengidinga ukuthi mfethu siqabule noma indwangu mfethu ukuze abantu bengebanaka ukuthi size ngesikeleni. Hayibo. Engabe uZakaria uyayibala imetha sibashaye ngesikeleni. Ngathi uyakhohle ukuthi ade ngiphanta ngedwa nje. Hayi, uyangijwayela lo mjidi. Ikhona mina indwangu ya 5 rand. Noma wenza mina islim. Engabe ngiyapheka manje uzoswa iqabule ngempela le gawula le. Base yangicisha ayingeke uthi ngimiyeke. Awu phela mfethu awazi usonke le staff lesi ungahlulisa ngobhanja mfethu le staff usirazi kabi uthi ungahlulisa ngaleyo mali. Phela vele kufanele wena uPaul. Le staff vele uyazi ukuthi asiphathulanga ngisho nawe wena. Kahle kahle wena nje awumsebenzi walutho. Yazi uthini? Vele ushayise la khona mina ngizovela ngidlusele sona ngo-100 grand. All right Zakaria. Kodwa wazi ukuthi mina ngawushayisana ukhran wami. Awukhuleka nje mabo ukhanda ngizobuya nawo kwa wena uzongimangaza. Hayi ke usushiye. Ayikhuleka njami ngeke uzuyisole. Hayi moja kanjani? Hey bafo. Hey bafo. Asengifikile la ngasendaweni. Ngizofika la nje in a minute. Hey mfowethu yazi ngabe ngiyahlangabeza. Manje inkinga yazi inesimo la endaweni. Kunomuntu osezenzela umatasa. Ehambe ebambela inkunzi. Kanti angiyifuni leyo nto leyo. Ukuthi kube khona abantu abatanasayo ngikhona. Hayi bafo. Asikho isidingo sokuthi ngihlangabeze. Ngizoyifikela la mina mathupha. Balo ngasangisabi. Balo sefuna sizulaye la endaweni. Yes. Hayi lazo Kamba kanjani? ungatayisa lazo yami. Ushayisana. Ngingakho ngibonele. Uphethe into ezirathi kanje la futhi ngibona. Akusadingani ukuthi usho ama price. Imalini? Kazini? Asithi shwini la endlini. Vele ubafo ngisathi unayo imali. Ngizothola into engifuna. Da uzoyithola ngasithi shwini la endlini. Manje imali. Hey baba. Hamba. Ngihamba nombhemi lana Ngizokhona ngikhala ngabantu abahluphayo endaweni. Ubafo ngidayisela amafoni kathi uyena. Abongithulela manje. Ngifika nje usuka ngithuma. Ngifika. Uyakholozana. Ngakholwa. Hamba. Kodwa ke ngisuka ngibekela la endlini. Sale sothatha nalezi zinto zaliphara ezishila.